Hayi, siyazizwa indaba, siyazizwa indaba. Wey'ngane zakwethu, siyazizwa indaba. Indaba zithi kunalento le yama-by-election. Bengizonelapha. Bengizothi mina ake si-shift-eni i-focus yethu kuma-by-election ke sibheke ku-2026. Kube kuyenzeka or kube nginamandla. Bengizothi ngi-even organization ayingangeneli lolu khetho lama-by-election, ngoba abanye bethu abasafika kule ndima yepolitiki baluzisa i-moral. Kanjani na? Ama-by-election ngane zakwethu ayarigwa. Ya, omunye uzothi kanjani? Ayarigwa kalula. Into eyenzakalayo yile, njengoba ngisho ngithi kube kuya ngami, ngabe i-MK wangenela ama-by-election. Lento ithi bokunaka isikhathi esiningi mangabe kuzobhaliselwa ukuvota, abantu abaningi abasuke besuka kwagogo basuke beyobhalisela ukuvota. Njengamanje omasipala abaningi baphethwe i-ANC, abantu abaningi abasuke basuka kwagogo basuke bezobhalisela ukuvota. Kanjani na? Lento yama-by-election kuhlangana nabantu bakwamasipala beshintsha ama-address. Njengoba ngihleli khona nje, kuyabe usungibona ngelanga udibana nami eValley ngizovota, kodwa akwazi udibane nami ngisho e-mall yaseValley, akwazi udibane nami ngisho e-mall. Ngiqhamuka sengiyilungu lomphakathi sengizovota. Yingoba banamandla ukuthi bekubantu bamasipala bebashintshela ama-address, beshintsha yonke into, bebhalise kabusha. Kuthi makushaya isikhathi sama-by-election bariga, bese kusuka mina ngibona vote eValley, basuke beyogada umzila ngale ndlela yabo. Niyazi ukuthi kwagogo nje ubukhoshoshe into yakhona. So into ebengisho mina bengizothi kube kuya ngami, besizoyika nje sikhonje ama-by-election nje sikhohlwe yiyo, sifocus kakhulu kulolu khetho lomasipala. Lelo masipala akukho ukuthi uzoriga, akukho ukuthi uzoroba usuke la uyovota kwendawo, uvota endaweni eyi-1 la usuke ubhaliswe khona, ngoba kunesikhathi esibekwayo, nesikhathi esiso kuyavala ukubhalisela ukuvota. Mase kuvaliwe kuwonke umuntu. Kusho ukuthi mangabe wena ubhalisela ukuthi uyovotela eSoweto, uyovota eSoweto. Mawuthi wena uyovota eJimston, uyovota eJimston. Ngeke sikuthole kuzo zonke lezi ndawo lezi. So lolu khetho lama-by-election kuyarigwa. So manje abanye bethu ngizovusa kakhulu lapho esifika nabo politiki. Abanye bethu siyafika ingane zakwethu la kupolitiki. I'm sure niyabona abanye bethu ukuthi siyayifikela kupolitiki. So ukuthi siyayifikela kupolitiki kwenza ukuthi ezinye izinto singayi-understand, ezinye izinto singazazi. Sithi hayi MK nje iyadliwa, ngani MK idliwe? Bayariga. Remember bona banamandla, njengamanje omasipala abaningi baphethwe yibo, banamandla ukuthi futhi benga-organize nama-transport uma bese bewushayelele umkhushusho wokuthi beshintshe ama-address, wokuthi hambe beyolanda phela abantu babo ukuze ngelanga lama-by-election bezohamba beyobasebenzisa ekuvoteni. So ngizokhuza lapha ingane ukuthi indaba yama-by-election nginga-stress kakhulu, ake ningayi-stress nje kuyo. Kube kuya ngami, MK ngaba yiwangeneli, cause amandla okuriga ngeke size sibe nawo. Bona banamandla okuriga, beqhubeke beyiwinele njengoba bewina kuma-by-election, bese silinde ukhetho lomasipala la ongeke khona ushintshe i-address namhlanje uhambe uyovota kusasa. La ongeke khona uthole ukuthi mase kuthiwa kuvaliwe manje ukubhalisela ukuvota, wena uzokwazi ukuthi ushintshe i-address. Uma kuthiwa uyovota endaweni eso, uyovota endaweni eso ngalelo langa, alikho elinye ilanga oyobuye ulithole. Ukube kuyenzeka ngabe kwenzeka ngaleyo ndlela. So bengizothi-ke ngane zakwethu, lento yama-by-election ngicela inganiluzisa ifocus. Kunegame enkulu edlalayo, niyabazani bakho badlala igame, kunegame enkulu abayidlalayo, badlala yona leyo game yokuthi berige ngale ndlela abariga ngayo. Ngeke nenze lutho futhi, angithi omasipala abaningi baphethwe yibo, so ngeke nize nenze lutho. Bazokwazi boshintsha ama-address, umuntu ahambe eyobhalisa la abhalisela khona ukuvota, abhalise ahambe eyovota futhi. Indawo angahlali ukuthi othi uyaqala nokuya kuyo, uyele nje ukuthi uyovota kuphela kuleyo ndawo leyo, uyogada umzila. So khulika indaba yama-by-election nje ngingayifaki nje ukuyifaka emakhandeni. Kube kuya ngami, bengizothi MK ayingabangeneli. Ubona eKZN engathi inkatsha
ama-by-election iyawathatha ase-KZN. Zibuze why wathatha ase-KZN omasipala abaningi baphethwe inkathe e-KZN. Why ANC ingawathatha ase-KZN? Yingoba omasipala abaningi abase-KZN baphethwe yini? IFP. So kuba lula bahambe boshintsha ama-address. Makuthiwa ama-by-election asendaweni so kuthiwa hey asamenze ushintsha ama-address, benze umkhoshosho wabo khona komasipala, bahambe shintsha ama-address, behambe bayokwenza ama-by-election kuleyo ward le abakuyona. Yilapha abanamandla khona. Kwezinye indawo ukhongolose uyakhona ukwenza lokho ngoba omasipala abaningi basuke bephethwe yiwo. Zibuze ukuthi wena izenzele wena i-research yakho ukuthi labo masipala abawina bakwaGogo kulama-by-election abena abantu bakwaGogo kusuke ngesibonana abaphethe komasipala. Laba abawina iqembu leli lenkatha. Zibuza ukuthi obheka ukuthi kusuke ngesilona nini, kusuke ngesilona nesuke liphethe lo masipala. Remember thina as MK asinawo umasipala esisawuphethe njengamanje sikabaphathi omasipala. Come 2026 ila sobabonisa khona 2026 nganza kwethu akeze ukukhala kuna excuse esokuqhamuka sithi barika ngeke siqhamuke naleyo excuse leyo. Lokhu kurika nje okungathi sure, ukurika nje okunganamsebenzi, lokhu kurika nobani angakwenza, uyabonga ngathi sure. Ilezo ndaba bengilethileke kushome nomaceceke. Indaba yama-by-election ingayistress ngawe nganza kwethu, sistresseni ngalolu khetho luka 2026 lwa next year. Le ama-by-election kube kuyenzeka njengoba ngamanje ngiyaphinda ngiyasho kube nginamandla bengizothi MK mina engalingeneli cause abanye bethu abafika kupolitiki abanga-understand baluze moral, babona sengathi MK ngeke iziwine kanti kurikiwe. So ngizothi ke wena ofika kupolitiki njengami, iqembu lami lokuqala nami leli, wena ofika kupolitiki njengami, na umela sengulethe kuwena ukuthi kuyarigwa ukuthi bawuthathanga umasipala ulokhuzana i-by-election. Ungabi nandaba songayihlupha uma ukuthi MK uthathile kujabulele khona lokho kusho ukuthi ngabikho kuqilibiswe ngabikho kuleyo lokhuzane leyo kuleyo wadi leyo. Siyabonga.